Foseka, foseka, foseka boy. Ihamba kahle bafo. Sure boy, sure boy, sure boy, sure boy. Uzokhipha. Ya boy ngizokhipha. Ikhuluma ngani ingoma yakho mfana kithi? Hayi khuluma ngokufa. Ah, alright, i-beat uyiphethe noma ngihlanganisele Hayi ayikhona i-beat bayizini. Alright mntana, alright mntana, alright mntana, alright mntana. Awungithole kahle ke namhlanje ngi-happy mntwana yabo. Sure, sure, sure. Ngi-happy mntwana yami vele ngingedwa ngikhathele yabo umzimba nje right. Ngizokusetha into yakho izoba mnandi mntwana ngiyasiza isihloko siyasho mntwana yabo angiboleke ifoni yakho. Ngike ngize ne-beat yakho bese ungena ngalezi yakhala vele yabo isikhathi sisase-right yabo. Ongitshele usho njalo ukuthi kumele ngiqale. Except boy, awufuni ukuqala ngokureheza? Hayi akunankinga boy. Ngaqala ngireheza. Awukhe athi ngikudedelele insimbi. Ukufa, ukufa. Ukufa, ukufa, hayi ukufa. Ukufa, ukufa. Ngeke ngibulale. Ngeke ngibulale, ngeke ngife. Ngeke ngife, mina ngeke ngife. Ngeke ngife ningangibulali. Eh yeah. Eh Boy. yeah. Yona ngoma yakho leyo. Awu ndoda kutshelile nje ukuthi ingoma yami ikhuluma ngokufa. Hayi grand, igrand intwana. Sengixakekile ngitshela ukuthi uyimbongi phela. Siqhubeke. Sisemtakweni la. Hayi, ucabanga ukuthi uzongibulala ngeke ngife. Mina ngeke ngife, ngeke ngife, ngeke ngife, ngeke ngife. Hayi, sangena esitolo sikatshwala. Kuphihlika amabhodlela. Hayi, hayi. Ahlatshwa ibhodlela mina. Bayitshela ukuthi ngizofa. Ngeke ngife, ngeke. Eh, eh, eh. Ingoma yami imnandi. Hayi hayi ntwana hayi hleli boy, hleli boy. Ya into engiyithanda ngawe ntwana yami ukuthi ukhuluma ngento eyikhona ntwana into eyenzeka manje yabo wena. Uzothatha ngisho umpintsho angisaphathi ukutira mfana. Ah wena uyaphambili wena ngalo music. Showcase ntwana yami. Alihleli ivesi lakho, hleli khululeka nje ngeke ngikubhuqe mina mfana wami. Msawami. Ya sekushoda ukuthi ngigibele ama backup kahle kahle mfethu wena lamajita lawa khona amajita engizowadisa la yabo manje tshetha phezulu kunami ngoko music kanti mina mfethu kuyacaca uma ngifika e stage. Asigibeleke mfethu ama backup. Ngeke! Skra! Ngifa! Ngizonibamba bafana ngizobona. Alright. Ngeke mina ngeke nginuke. Alright, ya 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 ya. Ya ya. Whoa. Ngeke. Whoa. Ngeke. Ya. Ya ya. Oh, oh yeah, ora, ore re re. Ngeke ningibulale fusa. Sure. Ah boy, angibelile lapho mfethu. Ngakho ngibambe ndoda ama earphone akho rekodisana kabi ndoda. Ah mfethu lumele lo ngibambe i-earphone. Akuthi mfethu yabona ingoma le ngifuna ukungena ngayo enganeni ndoda. Akukhona phela ukuthi ngidisa amajita kuphela. Ngifuna ukuthi mangithi stage. Ayi ingane vele igcwale zithi mfethu awumthokoza, mthokoza. Akuthi boy, ah mfethu le, ah ngizohamba ngayo indawo ndoda. Hayi, usho ukuthi ishayiwe. Ekuseni ntwana, ngeke ngize ngiqamba amanga ntwana uyishayile le track yakho isingile eshisa kanje abona ntwana ingane ezakho zonke ntwana ngeke ufe ngempela boy ngeke ufe ngempela nasi ntwana ungayiyeki lento ye-music yakufanela yabona nje ukuthi into yakho ntwana ubatshele ukuthi ubonke mfethu uyanyisa esitudio sakhe yonke into isethekile ama-earphone uzothenga amanye boy ungasabi ungasabi ntwana ngizokusethela mina ngelinye ilanga uma ubuya la nawe uzobona kodwa 1000 ukurekhoda ntwana. Hawu. Ah ndoda awukahle mfethu mabonga awu awukahle ndoda. 1000. 1000 rand mfethu ukhipha nje track lana. Awu ndoda cha mfethu cha umbe eqolo mfethu studio sakho ndoda awungeke mfethu awungeke. Uba manje lo sengifonela. Baby. Ya baby uzoyizwa single yami, uzoyizwa single yami. Cela tshela umngani wakho baby ukuthi mfethu kusazonyiwa. Ah, kusazonyiwa yabo ngisho le nakuvulwe ngami. Ingane zithi, awu ngiyahlala njalo baby. Ngifuna nina nodwa nithi. Thokoza, thokoza. Ah baby ngizokubona ntambama yabo kade ngisase studio la naye uyayenza into yakhe lo mtshita. Hayi igama lengoma baby ukufa. Yabo ukufa nje ngeke bangenze lutho. Hayi alright baby. Ah ndoda 1000. Ah ntwana phela mina ngishaya perfect mina ntwana. Ya itawu record ntwana ngeke ngidlali futhi. Ya ingoma yakhe izo register futhi yonke into izohamba kahle. Itawu futhi angihleka ngithi insi uzokhokha wena. Ya uma uthi kanjani ngeke uyithole le track yakho uzongiphumela la endlini yami futhi. Hayi alright mfethu ngakho ngoba nemali yamahlalela ayikangeni nje. But mfethu alright ngizokusetha ne awusale uyimaster ke mfethu ngizoyilanda noma kusasa yabo. Ontoto ukuphi? Ngifuna uzongizwisa nayo local artist elinyayo ndoda ezorekhoda namhlanje. Cabanga isihloko sakhona sithi ukufa mfethu. Phuthuma ndoda ungaphuthelwa. Ontoto ukuphi? Ngifuna uzongizwisa nayo local artist elinyayo ndoda ezorekhoda namhlanje. Cabanga isihloko sakhona sithi ukufa mfethu. Ukufa. Awu fast so usulanda wena. Ayithandi indaba wena. Hayi asingachithi isikhathi ntwana khona i-track elapha. Omunye umfana nje uyangifathuzela uzokucula ngokufa. Hawu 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 hawu. Oyidedele oyidlale manje ngizele lokho ngifuna ukuyizwa kahle le ngoma othi ngiyizwe. Ukufa. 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 Hayibo. Ukufa. Athi ngikhiphe lo msangano la. Ungiqedele ispace nje. Khishiwe lento. Samsoshayela ubhiya manje le ndaba lentwana.